Ninabela ngaliphuma ngokuhla kanongoma beliqonzele bethi liphumela abathile akwasase baphumela bonke namhla lokhu lisabafudumele namhla ke libaphumela la eNQUTHU ilanga sinomfokano Ndinda lapho kubozela noNasingana Falabo awusithatha usibeke sila kwela kini namhlanje eNQUTHU lapho okuphekwa khona ingoma lapho vele enikhanda khona amacingo ngoba ibhodo lelapha kini kwakhuzwa lapho likhona ibhodo ngeke sekuphikela khona ngeke sengabazi awusithatha usibeke ukuthi namhlanje kwenzakalana eNQUTHU sibona kugcwele abantu kumnandi liyenethe izulu kodwa abantu bathi bazoza bezoniboko kunjalo ngenxa yomsebenzi wenu angibingelele mfowethu ngibingelele kuwena bhuti ngizoxolisa nje ukuthi angibange ngisabuza ubhuti uthi ubani sibongo kodwa hawu inkuku emhlophe esiqojembe noma engaqojembe cha hayi ngizodlulisa mfowethu ukubingelela kuwena ngiphinde ngibingelele ababukeli bohlelo bese ngithanda ukuthinta la ngoba mangilapha ngisekhaya mina ngiyisakhamuzi sala noma ngumfana wakule ndawo ngoba iNQUTHU lona dolobha lami engilisebenzisayo futhi nengizalelwe ngaphansi kwalo obingelelayo ke uFalabo umfana wakwakhuzwayo khona la eNQUTHU njengoba sengishilo eqhudeni enkosini uSithole ngaphansi kwesigodi sakwaNqulu ngingufalabo nasemculweni ngaziwa ngakho kuba uFalabo ngemsebenzi yami ke esiyaziwayo emkhulu kakhulu la emculweni ngijabule kakhulu ukuthola ithuba lokuthi ubuhle obungaka obusendaweni yakithi bungasishiyi ngaphandle nathi thina bendawo yakithi thina amaciko endawo yaseNQUTHU uma kwenzeka izinto ezinhle nezincomekayo kuthuthukiswa thina kuthuthukiswa umculo wethu kuthuthukiswa thina amaciko sibe ingxenye nathi yakho ukuthuthukiswa kwamaciko njoba singamaciko adabuka kiyo indawo yaseNQUTHU kungijabulise kakhulu futhi ngiyafisa nangelinye ilanga lobuhle ngibona la bona abantu babekezele nje izulu liyana lize lime kunomoya kuyabanda kodwa abantu babekezele ngenxa yothando lwethu abanalo abantu ngiyajabula kakhulu ngiyabonga futhi kakhulu sengathi nangelinye ilanga into enhle kangaka neqhakambisa thina njengamaciko kubantu ekuyibona sibaculela sengathi singalo sinikwa nje ithuba lokuthi ngempela sibajabulise ngoba nabo bajabula ngathi nathi sijabula ngabo Ninabo qasar ka wasikomese ngaliviyo siniphathela yona ke indoda ide ihlawa nje ngamahit lensizwa manje yenze njalo nje igalela kuzakala imbanzi ishayishone sesikhale phansi esihlahla bese sisabalala ke kubalandeli ke nawe usuyasazela ke lapha sikama sithi ukukhuluma ngofalo sithuna ngobani uthini amazwi akho nje wabhekisa kuyimeya ekhandela umcimbi hey ngidlulisa ukubonga kakhulu kumeya ubaba uShabalala ngidlulisa ukubonga kakhulu sengathi nje nangelinye ilanga ngempela nathi singamaciko singakwazi futhi ukuthi sinxenxe bona abantu ukuthi bakwazi ukubona ubuqotho bemeya yethu ngaphansi kweNQUTHU umphakathi nje wonke waseNQUTHU ukwazi ukubona ubuqotho bukameya wethu umeya ubaba uShabalala umuhle kakhulu umcimbi akawuhlelile futhi ngiyacabanga ukuthi bancane omasipala bakwazi ukuhlela izinto enje kufanele sibakhuthaza sebeze banamandla ukwazi ukuthi bakwenze okusijabulisayo nokusihlanganisa nomphakathi okuyiwona sisebenza ngawo bancane kakhulu iqhubela kithi inyanga zitshekile manje ipheka ngaDisemba ku2023 kunjani ebhodweni yini kwenzakalani phela ke lapho ngakhuluma ngayo yonke into kodwa angethuki mase kukhulunywa ngaleyo nto ngoba vele uyazi cishe mhlawumbe nawe nje usibone sisingaka sengazi ngayitshela ukuthi hayi kushuthi siqumbe ingoma ngoba vele mase kuyilesi sikhathi ngisuke sengizokwenza leyo nto vele kodwa ke usuku enginalo njengamanje lokuphuma komsebenzi wami enginethemba futhi abantu bazojabulela njengomunye nomunye ilanga lomhla ka24 kuyiyo lenyanga esiqala uNovember ihloko ke zolo ivela nje lapha kuma social media ngoba sidame sibavezela ngakodwa kuze kuzofika lelo suku kodwa usuku ezophuma ngalo ngomhla ka24 November Ninabantu vela amandla nizweleke ukuthi umsebenzi uza kanjani uFalabo lo ufika noNdindwa danke siyabonga ngethuba